lapha ke emahhovisi elabohlanga nayilapho uMehluleli simbuse ukuthi asiqalele phansi udaba. Khumbula sikhuluma ngodaba lomhlaba kaZulu ukuthi kungenzeka yini ngelinye ilanga sivuke ungasekho. KuMehluleli ke ukuthi asifundise sonke nabendlovu. Angibonge Mnguni. Lapho bengiqale khona Mnguni kungakaqhamuka uphixihiki kabusha yilembe kusukela ngonyaka ka-1816 kuya phezulu. Phambi kwalokho isizwe samaZulu kwakuyesinye sezizwe ezazikhona. Umlando ositshela ukuthi sasikade naso sikhonze ngaphansi kwesizwe sabathethwa. Kukhona inkosi uDingiswayo. Ilembe ke siyazi ukuthi likhulele kwaMthethwa okutheke mase kukhothama uyise inkosi usenza ngakhona. Ngebutho lakaMthethwa bafike basizwe isizwe sakwaZulu esasisincane ngaleso sikhathi okwasekhona ngokwendlungulo kukade kuphakanyiswe umntwana uSigujana. Siphindeke sadla izizwe eziningi sayihlanganisa sayibiza ngesizwe samaZulu. Mangabe nje ohambayo lapha ezweni bheka mawubheke lapha ondini kukhona inkomba ekhombisa indawo ethize okuthiwa iGobi Hill. Yilapho ke yathola laphezulu khona nesizwe sasisikhulu futhi sinamandla okwakuyisizwe sakaNdwandwe ngaphansi kwaZwide lapho futhi ilembe eladla khona umhlanganiso. Kodwa ke inhloso yami khona ukugxila ngomlando ngizama ukuqhathanisa nokuthi ke umhlaba nesizwe kuhlangana kanjani. Abelungu kwaZulu ke baqale ukufika ngasesikhathi selembe ngo-1824 bengabazingeli nje bevakashile bengafikile ngisho eshumini. Ingekho futhi inkomba yokuthi bafuna ngelinye ilanga ukuphatha izwe lenkosi. Ilembe ke siyazi lambe ngo-1828 ngokwenzakaliswa ke akwabo kukhona umntwana uDingane lapho owabe sethatha waba isilo sesibili kulesizwe esesakhiwe kabusha. Phatha ke komntwana uDingane ke laqala ke izwe ukungandlondlobali ngokugcwele ngenxa yokuthi ke sekukhona bokuhamba nabelungu labamangisi sebefisa ke nabo ukuthi babe nezwi embusweni ukuthi babe nohulumeni ongaphezulu ngokwabo ngamandla uhulumeni wenkosi. Kanjalo futhi namabhunu afika ngo-1838 ngoba ethi azokhonzela indawo lapha azoyiphatha khona ezweni lenkosi. Esinye sezizathu esadala ukuthi inkosi uDingane lapha na esithi kusemakhosini namhlanje igcine ibenzakalisile. Kutheke ngokunqotshwa kwenkosi uDingane ngendlela yanqobeka ngayo kuthatha inkosi uMpande lapho 1840 izwe laselihlukaniseka kabili futhi kwathiwa khona iPort Natal enganeno kothukela kwase kuthiwa kukhona iZululand engaphansi kwenkosi mayeqa uthukela. Kwaqhubeka kanjalo ke amabhunu wona eneziqeshana zezindawo ayiphethe njengaseTreg naseVryheid kanti naseMgungundlovu okwangekho noMgungundlovu ngaleso sikhathi babe ubize ngomholi wabo uPieter Maritz owathatha emveni khona. Lapho ke kwaba lapho kungeshaya umthetho khona lamabhunu. Umngcele wezwe lakwaZulu ngesikhathi selembe wakhula waze wafika engxenyeni yezwe silibiza ngokuthi Mozambique, eyingxenyeni zase-Eastern Cape, engxenyeni futhi yezwe lase Free State njengoba nje sibona intabazwe lapha eHarrismith nezinye ke indawana ezikhona lapha eFree State. Kanjalo naseMpumalanga futhi ngoba mawuhamba uya lapha eMpumalanga
uyabona uma uhamba koVakastrom lapha ukuthi khona indawo ebizwa ngokuthiwa kusothaka. Uthaka ke lalinganga ngoba luklanywe manje lalihamba liyofika ko-Standard Hall. Kodwa kasizukugxila futhi lapho sikhombisa nje ububanzi benhlabathi kaZulu ukuthi ngeyikhathi uZulu enamandla ngokugcwele wayenenhlabathi engakanani. Ngokuhlukaniswa ke kwezwe ngaleyo ndlela liye kancane lincipha. Nokuthi ke ukuthathwa nje kwezwe kwangahambisani nje kuphela nempi, kwakuhambisana nobuqili, kuhambisana futhi nokuthi kufakwe inkolo yangaphandle. Ngaleyo ndlela kwaqala lapho kwathiwa sekukhona abantu ababizwa ngamaqaba, kwakhona abantu futhi ababizwa ngamakholwa. Kwase kukhona indawo eziklanywayo ezibizwa ngemission. Lapha ke indaweni eziyimission abelungu ke babethi basifundisa ke lokho kuthiwa intando yeningi ngokuthi amakhosi angamakholwa kwakuyilana akhethwayo agcineke ngokwanamuhla esebizwa ngeziphakanyiswa ukuthi kahlale iminyaka emihlanu aphinda akhethwe ngoba engamakholwa. Kodwa ke babona abelungu futhi ngaso leso sikhathi ukuthi usiko lamaZulu liqinile nokukhonza enkosini kuqinile. Kwakuthiwa ke laba ababizwa ngamakholwa nabeneyinkinga noma bexabene bayoxazululwa inkosi, ngakho ke baqhubeke bakhonze kodwa bakhonzele lokho kuphela ngoba kuthiwa bona sebephila impilo sebakheke kabusha basindiswa baba amakholwa noma amaKristu. Asigxili ke futhi lapho sikhombisa ukuthi ke ukudliwa kwendawo inikezwe imission kwakuyenye ezinye zezindlela zokuthatha indawo ngaphandle kwempi. Ukushaywa komthetho, kwakushaywa umthetho inkosi ingatsheliwe izwe nje sekuthiwa lapha sekuphethe uQueen ebanjelwe ke umbusi lokho esingathi uGovernor. Kuqaleke ngo-1843 ukuthi kukhiwe ihhovisi lokuklanywa kweyindawo nokubhaliswa kwemihlaba okwalela indawo yabo isiyidliwe abone nje sekuthiwa isibhaliswe ngobani. Kuwo futhi lo mnyama uhulumeni babe khona ngalezo ikhathi bamangisi bakhanda itrust yokuqala yabizwa ngokuthiwa iMnini Trust. Njengoba sibona nje lapha eMnini dume ngokuthi kusemgababa kwakuyinkosi uMnini ngaleso sikhathi eyaba ingxenye yetrust yanikezwe ngamazwi kwathiwa iyohlala eMnini nabantu bayo ikade isedolobheni lokhu namhlanje singathi ithe uqobolano kuze kuyofika lapha eBiaf noma eBluff noma eSibubulungu. Yaqala kanjalo ke indaba yama-trust. Kwase kuthi ke ngo-1850 kwase kukhandwa enye trust enkulu kwakuthiwa iZulu Trust. La kancane iy'ndawo ezayifakwa khona kule trust noma ezinye ibizwe ngama-reserve, ezinye ibizwe ngokuthiwa ama-location. Thina ke lapha sesibiza khona ngokuthi lokishi noma uLuzev. Lokho njalo kwenziwa nje siyafudulwa edolobheni noma indawo eyinonophele kusala abelungu nendawo eyinkulu esebenikezwe kuzo amatayitela. Kulokuncipha kanjalo umhlaba wakwaZulu kwathi ngo-1858 lisona kuphela la eNingizimu Afrika esinomthetho oqoshwe phansi okuthiwa iCode of Zulu Law. Yizeke ngibona kumanje ukuthi into engasanakiwe kodwa indlela abantu abaphila ngayo uthi mawubheka uhambe uyofunda iCode of Zulu Law uthola ukuthi basenza lokho okwaqoshwa abelungu, hayi ngoba beqophela isizwe kodwa ngoba bethathela endleleni ababone isizwe siphila ngayo. Kutheke noma mase kufika isikhathi u-1910 kwenziwa ke lokho okuthiwa i-Union of South Africa. Izinto eziningi zokulawula abantu ezweni lonke zayithathelwe emkhubeni abelungu abafike bayibona yenzeka kwaZulu. Base bethi ke cha ngabuseka kangcono ngoba bakwazi ukunqoba lesizwe ngaphandle kwempi enkulu.
ngaphandle kwempi yasesandlwane kusho ukuthi ke babona ukuthi basindile ngamanye amazwi bakwazile ukuthi bamukeleke ezweni samaZulu. Ngo-1887 lokho kwakusasele kusabizwa ngeZululand, amandla eSILO abe esethathwa nenhlabathi yeSILO kwase kuthiwa ke sekuyinathali konke, sekobuswa umthetho wabelungu uma ngabe ukuthi kuthinta umlungu nomuntu, kodwa ke makuwabantu nje bebodwa boqhubeka babuswe ngemithetho yabo. Kodwa ke futhi kwakuvumelekile ukuthi labantu ngokwabelungu abababona kubafanele uhambe uye emantshini noma kwandaba zabantu ngoba uxolo imantshi zaziba ondaba zabantu futhi lokho kuthiwa ama-commissioners uyofaka isicelo sokuthi uyacela wena ngezizathu ezithize ezayisemthethweni ukuthi ungalawulwa umthetho wesintu kodwa ulawulwa umthetho wesilungu nobukholo. Labo bantu ke kwakuthiwa ama-exempted natives, amaZulu babiza ngokuthi amazemtiti. Lo muntu ke wayekwazi ke evumelekile ukuthenga inhlabathi, athola itayitela, evumelekile futhi ukuthenga utshwala babelungu ngoba umuntu omnyama ngaleso sikhathi wayengavumelekile ukuthenga utshwala besilungu. Okubaluleke kakhulu ke kuloko engikushoyo ukuthi amandla eSILO abe sethathwa umthetho washaywe uhulumeni wangaleso sikhathi wamaNgisi, ungaxoxanga nabantu, babiza ngokuthi ke loyo omele uQueen noma uKing wamaNgisi uyena osenamandla kuwo wonke amakhosi. Kwathiwa ke the governor is the supreme chief of all Zulus. Kuthe ke ngo-1910 mase kwakhiwa ke i-Union of South Africa, kwaqhubeka kanjalo ke kwaze lokhu kwafakwa ngisho emthethweni olawula abantu izwe lonke okuthiwa i-Black Administration Act owaphasiswa ngo-1927. Lo mthetho kubhalwe kuwo ukuthi the governor, ngoba kwakusewu-governor ngaleso sikhathi, kwahamba kwathiwa the president is the supreme chief of all blacks. Ngamanye amazwi bathatha amandla eSILO lakwaZulu bawunikeza ke umengameli wezwe, kwawuyena onamandla okuphatha amakhosi, kwakhipha ey'khundleni wafaka ey'khundleni, kwaqhubeka kanjalo. Kuthe ke makuqala ke uhlelo lo kwethuthuka ngokweyinhlanga, ngifisa ke futhi lokho ukuchaza ngoba yaye uzwe laba bangabahlaziyi kwesinye isikhathi behlala kakhulu kudokotela uBeyisandla engathi i-apartheid yafika naye. Lokho kuthiwa i-apartheid kwakuvele kukhona emangisini, kodwa ke ayekwenza ngendlela ebuyisehlise isihluku. Ngo-1948 iqembu lama-national kuthiwa i-Nationalist Party laliholwa udokotela uDaniel Malani, wayengumfundisi. Yena mabesethi ke cha hayi inqubo yakhe yena ukuthi izizwe ziyiphathe ngokobuhlanga, kodwa ke ngokobuhlanga kubo babesho ukuthi isizwe sabelungu sebaleli imhlophe sinobuchopho obudlula zonke izizwe ezikhona emhlabeni, ngoba nje wayesho angananazi athi indoda nje yomdabu inomqondo wengane neminyaka ngalolo hlelo. Uhlelo ke lolu ke lezabelo ngokobuhlanga noma ngokobuzwe laqala lapho ukukhuthazeka kakhulu, okusho ukuthi ke lase liphendula ezinye izinto eziningi ezayikade zinqunywe phambili. Kwatholakala ukuthi ke lo hlelo lihamba kancane, kwabe sehamba uDr Malani, ubuholi bathathwa udokotela uHendrik Verwoerd owayekade ngesikhathi sika Dr Malani kuyena ungqongqoshe ophathelene nezindaba zabansundu. Udokotela kuVerwoerd ngesazazi izinto eziningi avama ukuthwazisho, njengokuthi wayethi nje umuntu omnyama uchitha isikhathi ukumfundisa imaths ngoba ngeke aze asizakale ngalutho. Kungcono kabi ukuthi afundiswe imfundo emfishane le yayibizwa ngokuthiwa ke imfundo yabantu, bantu education, eyafakwa ngo-1953, eyayihlukile yenza ukuthi ke mawuqeqesha umuntu omnyama umqeqeshele ukuthi uyohlala njalo eyisisebenzi sabamhlophe.
Ngesikhathi ke sikadokotela uFervoti ke kwabe seliqhutshwa lohlelo kancane njengoba nje kwaqala kwathiwa khona uhlelo okuthiwa iBantu Authorities Act ngayo 1953 okuhlelo lokuthi manje abansundu babe nohulumeni babo, kube khona labo ohulumeni basemadolobheni eindaweni ababengakwazi ukwenza kuzo isabelo, bese kuba khona ohulumeni bezabelo. Umthetho ke okhuthaza nogunyaza ukuthi khona isabelo uphasiswe ngo-1971 la uqale khona ke ukuthi izwe indawo enjengalo kwakubizwa ngokuthiwa iTranskei ibe nelungelo lokuthi ngihamba ize ifike la okuthiwa khona izwe eliyimele. Kwakuvumelekile ke lokho nakwezinye inhlanga njengamaZulu, abeSuthu, bakamshweshwe nabeSuthu abaBhedi kanjalo namaVenda. Inhlabathi ke kade inikezwe abantu abamnyama ngoba umhlaba usudleke kakhulu. Siyakwazi ukuthi sithi ngo-1913 basala nenhlabathi encane kakhulu abantu eyayingaphansi ngisho kuka 10%. Le nhlabathi ke yayinikezwe abantu abamnyama bonke cishe yayilabo 7%. Okuthe ngo-1936 kubonakala ukuthi incane kakhulu. Yase yandiswa ke yafika ku-13%. Ayivelanga nje yaqala ngo-13%. Kwengezwe ngo-1936 ukuthi abantu abamnyama bebonke behlangene babe nalo 13%. Zabelo ke zaqala ke njengesabelo sakwaZulu okwakhelwa kuso vele indawo ikade vele ikhona indawo ke yamaZulu. Ngamanye amazwi kwakungekho indawo ayinikezwa amaZulu kodwa kwakukhona ukuthi isizwe samaZulu sisadinga indawo eningi yaso eyayithathwe ngemithetho eminingi yalokhu ikhula ke inhlabathi yakwaZulu okungaphezulu nje kancane kweyinkulungwane noma kwezigidi ey'ntathu. Ingxenye yalenhlabathi uzothola ukuthi isabhaliswe ngokuthi ekahulumeni, ingxenye isibhaliswe ngokuthi iNgonyama Trust. Kwenzeka kanjani-ke lokhu na? iNgonyama Trust ngesikhathi uhulumeni wakwaZulu sekufika ithuba lentando yeningi. Kwenzeka kanjena. Izizwe zonke lezi ezinye zezabelo inhlabathi yazo eningi ayisisegameni lezabelo, enye isesegameni likahulumeni omkhulu kanjalo nekahulumeni wakwaZulu. Kodwa lezizwe lezi kusho ukuthi zavuma ukuthi njengoba kuzoqala uhulumeni omusha wentando yeningi zizophindisela inhlabathi yazo kuhulumeni omusha kazwelonke ngaphandle kukahulumeni wakwaZulu. Uhulumeni wakwaZulu esevala usuku lakhe lokugcina ahlala ngalo ePhalamende kwaba umhla ka-24 ku-April ngo-1994. Ngalolu suku uhulumeni wakwaZulu waphasisa imithetho emithathu. Kodwa kangizukukhuluma ngale mbili ngoba yayiqondene nesimo seSILO kanye nokuncephezeleka kwaso. Lo wesithathu engikhuluma ngawo ilona ophasisa nokhanda uhlaka okuthiwa iNgonyama Trust. So kwakhiwa uhlaka iNgonyama Trust kwathiwa isilo ngoba siwumbumbi nomhlanganisi wesizwe isona esiyoba yitrustee. Itayitela beseliguquliwe labhalwa lokho noma cha. Leyo nhlabathi izodluliselwa ohlakeni oluyiNgonyama Trust. Bese futhi lo mthetho ulawula ngokuthi imali yokuphatha le trust iyoqhamuka kuhulumeni wakwaZulu. Siyazi kodwa ukuthi uhulumeni wakwaZulu waphela ngomhla ka-27 April 1994. Ngithi-ke okunye mhlambe ngoni okumele ngithi ukucacisa kancane yize singaqonde landa umlando otheni ukuchaza ngokuthi
Iphalamende lamabhunu lokugcina lahlala ngomhla ka-25 ku-April 1994. Isizathu sokuthi leli phalamende lihlale kwakuwukuthi lihlalela ukuchibiyela umthetho-sisekelo wesikhashana lokuthiwa i-Interim Constitution ka-1993. Uchitshiyelwa lo mthetho nje ukuze kwamukeleke izinto ezithize ezithinta isilo samaZulu. Ngisho lokhu ngoba engikulalelayo kule insuku lapho uhulumeni wesifundazwe ethi bekuyiphutha ukuthi yonke leminyaka isilo sivule iphalamende, ukuthi akulona iqiniso lelo ngoba kusemthethweni wesikhashana kwakuvunyelwe ngaso kulomthetho wesikhashana ka-1993. Kwathiwa-ke imidanti nemininingwane yamandla esilo iyobe isigcwaliseka kahle emthethweni sisekelo wesifundazwe. Ngicela ukufunda lokhu njengoba kubhaliwe ephalamende lase-South Africa ku-Government Gazette angomhla ka-25 April 1994 mayelana namandla esilo noma nesimo sesilo. Uthi-ke umthetho kubhalwe-ke kanje, inkulumo ithi it was agreed that the parties would actively promote the dignity of the Zulu monarchy and would undertake to ensure that the provincial constitution of KwaZulu-Natal would make suitable provision for the status of the king, including the following. 1. That the king would be recognized as the king with constitutional powers, prerogatives, rights, and obligation to extend throughout the province of KwaZulu-Natal, that the king would have and exercise such rights and powers as determined by Zulu custom and tradition, that the king would officially open all sessions of the provincial legislature. Ngicela ukuma lapho ngoba ngenzela ukuthi makukhona nokungabaza othi kwakungekho emthethweni akakhulumi lona iqiniso. Kodwa ke sidluleke lapho ngisho ukuthi ke sikhuluma ngekusasa lwenhlabathi kaZulu. Inhlabathi kaZulu ngifuna ukuyihlukanisa. Kukhona umhlaba kaZulu la loyo naloyo amalungelo khona. Kulesifundazwe ngangaphandle kwesifundazwe, lokho akubuthinta ubukhosi. Bese kuba khona futhi umhlabathi wamaZulu ongaphansi kwamakhosi kodwa ongekho ngaphansi kweNgonyama Trust. Bese kuba khona futhi umhlabathi wamaZulu okulama trust amanye abizwa ngama-CPA nokunye nokunye. Lokho futhi akukho ngaphansi kweNgonyama Trust kodwa ngenzeka kube nje kubantu nje abangamaZulu noma abantu abangamaZulu nabanye mhlambe kuze kuhlanganise nenkosi. Mina ke lokho engifuna ukugcizelela kukho umhlaba kaZulu owakade usesandleni sikahulumeni wakwaZulu ngekhathi zezabelo owadluliselwa ohlakeni enguSihlalo kulo ngokulandisa umthetho othi usihlalo weBhodi iNgonyama qobo lwayo noma loyo emkhombile. Ngithi-ke kuthe-ke masekudlula ukhetho la ngomhla ka-27 April 1994 kwakhathi-ke ukuba khona kwalolu hlaka lweNgonyama kuqondakala kubantu abaningi ukuthi kukhona, hayi ngoba beqonda ukuthi kumele kusebenze kanjani, ikakhulukazi ngisho ey'nhlanganweni zepolitiki. Njengoba-ke uzokhumbula ukuthi-ke inhlangano enkulu kwezepolitiki eNingizimu Afrika, inhlangano i-African National Congress ngo-94 eyaba yenye yokubusa isifundazwe kodwa futhi yaba uhulumeni kazwelonke ngokulandisa komthetho-sisekelo wesikhashana kwaku uhulumeni obusa ngokubambisana phakathi kwe-ANC, i-IFP kanye ne-National Party. Lokhu kwakumele kwenzeke isikhathi esithize cishe iminyaka ewu-10 kodwa-ke akufikanga lapho. La KwaZulu-Natal iqembu elaba namandla undlula onke kwaba iqembu le-IFP nalo elabusa ngokubambisana ne-ANC kodwa uPremier namalungu ecabinet amaningi ayiqhamuke ngasenkathini.
Ukuqala ke manje ukusebenza kuboniswana. Kwatholakala ukuthi ke manje khona iNgonyama Trust abaningi ababengazi ukuthi ikhona ngenxa yokuthi ke babenake okuningi naloku engikhuluma ngakho. Angiqondise futhi lami nguni ukuthi akukhona ukuthi iNgonyama Trust yaba khona ngoba kuphoqeleka uzama ukunxenxa iqembu lenkatho ukuthi alingene okhethweni njengoba sazi ukuthi laliqale lithi aluyi okhethweni. Ukuba khona kweNgonyama Trust yinto eyenzeka ukuvala kukahulumeni wakwaZulu. Okwasehleliwe kwaphasiswa ePhalamende njengoba ngisho. Ukungenelela kwenkatha okhethweni kunezathu zakho, abantu benkatha bakwazi ukuchaza kangcono lokho. Ngidla ngikulungise lokho. Ngoba isithombe esiningi noma kuhlaselwe iNgonyama Trust kuyakuthiwa into yenkatha. Kuyiqiniso ukuthi akhandwa uhulumeni oholwa abaholi benkatha, kodwa ke akusho ukuthi amalungu eNgonyama Trust ayinkatha noma akhandwe inkatha. Kubeke sekuba khona izivumelwano emaqendini epolitiki ukuthi ke umthetho weNgonyama Trust okokuqala lokhanda iNgonyama Trust akubhekwe ukuthi uyahambisana yini nomthetho sisekelo wezwe iConstitution eyayikhona ngaleso sikhathi, interim constitution neConstitution eyayizokwenziwa okuyiConstitution esisebenza ngayo kumanje esingathi final constitution. Okwesibili kunqunywe noma iyaqedwa lo mthetho uma ngabe ungahambisani neConstitution noma uyachithiyelwa. Kwabe sekuvunyelwana ngayo yonke imbono ukuthi cha lo mthetho uyahambisana neConstitution. Kodwa kudingeka uchithiyelwe ngoba une-trustee okuyisimo kuphela okubhekeka ukuthi senze umsebenzi sisodwa singenabalekeli. Kwase kuthiwa ke kulokho awuchithiyelwe kwenziwe lokho. Kukhandwe iBhodi ezoncedisa isizwe, isilo. Okwesibili kuthathwe inhlaka ezisetshenziswa uhulumeni namalokishi zikhishwe ngaphansi kweNgonyama Trust. Zinikezwe omasipala neminyango ethize kahulumeni. Angikusho ke lokhu kusemanje ukuthi ukuhlephula inhlabathi njengoba kwenzeka kukhishwa amalokishi, kukhishwa nenhlaka ezisetshenziswa uhulumeni. Ngokwethu ukubona nabanye bangakhona abanye abanembono ehlukile. Kuphambene nomthetho sisekelo ngoba ukuthatha impahla yomuntu ngaphandle kwesinxephezelo. Kodwa kasikubeke eceleni lokho siqhubeke nokuchaza lokho esichazayo. Sithi-ke uma isiphasisiwe ke lesichibiyelo kwase ke kuthi ngomhla ka-2 ku-October ngo-1998 kwase ke kuba khona iBhodi engiyingxenye yalo mina ekuyilona elizolekelela isilo ekuphathweni kwalenhlabathi kanye namakhosi ngoba inhlabathi insuku zaphuma amakhosi ayilawulayo, amakhosi ayabayo. Ngamanye amazwi thina singabaluleki besilo, singabaluleki futhi bamakhosi. Isebenza kanjalo iNgonyama Trust. Kukhona abanye abanembono yokuthi iNgonyama Trust ayisenzeli lutho. Mawuzobuza ukuthi ngabe nenzelani, angeke baphumele obala, kodwa ke sichaza ukuthi kuningi iNgonyama Trust ekwenza ikakhulu okubhekene nemithetho ngoba abaningi banesithombe sokuthi akumali ehle lapha kweNgonyama Trust yadliwa. Ake sibuze ukuthi ngabe iqhamukapi le mali. Angiboni ukuthi sizoyithola impendulo masinyane ngoba nathi sithema sesiseBhodini sithola ukuthi ke imali iNgonyama Trust enokuyenza ngaleso sikhathi bekusekhona lokho kuthiwa ama-royalties okukunxeshezelwa ngokuthi unomnotho ngaphansi kwenhlabathi. Uhulumeni ukuthathile lokho, sinezinkulumo kuyisazoqhubeka kulokho. Okwesibili ke umthetho uyasivumela ukuthi sinikeze abantu lokho kuthiwa amalisi. Awamaningi ke nawo ngoba amanye sathola ukuthi asayinwe ngesikhathi sikahulumeni wakwaZulu, amanye akhishwa yiBhodi kumanje egameni nangokuvunyelwa iNgonyama eyi-trustee. Uwona mthombo wemali kumanje. Mawubheka ke amalizi awamaningi nemali ebizwa iNgonyama Trust ayiningi. Kukhona ke okubalekile engicabanga ukuthi
kuumsuka kwalokuhlasela okungaka nokubuzimuza eminingi. Ukusukela ku-2006 kuya ku-2009 abantu basemacambini ngaba bekho labakhona manje. Kwaba khona abantu ababizwa ngokuthiwa abatshali imali abangakaze bahlangane neBhodi. Babexhumana nohulumeni, kwavunyelwana nohulumeni ukuthi abantu basemacambini abasuswe basiwe ngale komgwaqo bayohlala endlini ezazokwakhiwa ze-RDP ngoba kuthiwa kuzofakwa imali ewu-2 billion ukuthuthukisa indawo yasemacambini. Ifakwa nje-ke bazonikwana abantu basemacambini ngendawo yabo kumele bayishiye na. Kuthiwa thina njengeBhodi asisa njengeBhodi-ke sathi angeke sikwenze lokho ngoba sobe siphula umthetho futhi sobe siphula amagunya esibekwe phezu kwawo. Kuningi kokwenzeka emveni kwalokho, kuningi futhi abathunukana abanye balimala ngaphakathi kodwa bangasitshela. Laba-ke abahlala-ke insuku zaphuma-ke besigxeka bahambisana abanye babo nabezindaba, bahambisana nabantu abathola imihuzuko yokuthi amacambi azange asuswe nababezothola imali bayithola abanye bagcina sebemangalelana. Sekuqhamuka-ke isithombe sokuthi-ke ayiphele Ngonyama Trust. Ngani na? Ngokuthi ngalezi zathu engizishoyo kusasemacambini. Esesibili, ezinye zezizwe khathi ibona kamuva ukuthi lesikhathi zona inikela ngomhlaba wazo ngomhla ka-27 April 1994 ukuthi awuye kuhulumeni, uhulumeni abaphathele. Benza iphutha. Isizwe samaZulu kuphela sathi awuseyi kuya kuhulumeni umhlaba esawuphethe, uzongena uhlakeni leNgonyama Trust. Kungaleyo ndlela-ke la uthola khona ukhona nezinsongo zokuthi ngaqedwa iNgonyama Trust noma cha. Ngithi-ke ukuphendula umbuzo-ke usuwonke, iNgonyama Trust iyoqedwa ngokuthi isizwe samaZulu sisekho, ngoba ifana nembenge noma nesiqabetho sibekele wonke umuntu. Uma ngabe-ke kuwukuthi ufuna ukuyiqeda, kufanele uvumelane nesizwe samaZulu, simelwe amakhosi neSILO naso futhi siyimele, bese usho ukuthi uzosinephezela ngani. Uma ngabe kuwukuthi awukwazi ukuphendula leyo mbuzo, kufanele ukhohlwe ngoba ubunikazi bendawo buvumelekile ngokomthetho sisekelo wezwe ukuthi ungaba umnikazi wendawo ngoba uwumuntu ophilayo njengami nawe. Kungenzeka futhi ube uhlaka olukhandwe ngokomthetho njengengwe. Landele yonke imithetho nenxephezelo. Kuze kube manje-ke ngicabanga ukuthi abanye bathi nabelulekeka kuthiwa into elula ngcono ubulale yona iNgonyama Trust ngoba uma ngabe uzothi uyayephuca umhlaba kuzomele ukuthi ubanxephezele. Okusho ukuthi-ke ngokucabanga kwalabo, uma ngabe uzobulala umnikazi wento kusho ukuthi lento sekungeyakho. Ngithi-ke mina ngibona ukuthi kuyiphutha elikhulu lokho. Nginesiqiniseko futhi sokuthi uma ngabe kunokuqondakala okungcono, lokho esihlale sekubona emaphepheni kuzwa ngokuya kunyamalala ngoba akunabo ubuqiniso, kodwa kunentshumayelo yokuthi zondani loluhlaka olunenza nibe ngabantu, zondani futhi loluhlaka enisaphila ngalo, ngoba uma ngabe kuwukuthi i-trust ayikho, ngoba yayekhandwe ama-trust kusukela wasekuqaleni, ngoba abelungu bekwamukela ukuthi indlela yokucabanga nokwenza ngokwey'ndlela zabobelungu nezaphesheya ayifani nendlela yase-Afrika nendlela yakwaZulu. Ngicabanga ukuthi-ke Mnguni, ngokwami ukuphendula umbuzo obukeka usinda wokuthi kwenzekani ngekusasa lomhlaba wamaZulu, ngithi lo ophethwe iNgonyama Trust ungaphela uma ngabe singasethi isizwe samaZulu, ungaphela futhi mhlambe uma ngabe kuwukuthi loyo ofuna ukuyiqeda uney'mali ey'sabekayo ey'ngaphezu kwemali yezwe laseNingizimu Afrika.
Ngiyabonga. Imande siyabonga kakhulu. Ngiyazi ukuthi bekuyisethulo nje lesi. Kuningi okukhona okunye singakuqeda namhlanje, okunye singakuqeda ngelinye ilanga ngoba ziningi indaba zengonyama trust. Kodwa kunodaba abafundi bethu abakhathazeke kakhulu ngalo. Udaba lama-rates bayaluza ukuthi ngelinye ilanga kuzoba khona isikhathi la khona kufuneke bakhokhe ama-rates. Kwenzakalani ngama-rates? Mhlawumbe yini ama-rates emakhaya? Singakubiza ngani lokho? Kuyini? Khona yini? Kuyoba khona yini ngesethi isikhathi? Into manje. Cha, asibonge Mboni. Lokho kuthiwa ama-rates, municipal property rates, umlando wakho mude njengoba usho singesawuqeda namhlanje, kodwa ke kwakuyintela yesijeziso, ijezisa laba ababe nemhlaba odukathole. Mawubheka amazwe aphesheya ngoba phela siyakuthanda nathi ukubonela emazweni aphesheya. Kahle kahle ama-rates ngifuna ukuhlukanisa khona umehluko phakathi kwalokho kuthiwa ama-services nama-rates. Ama-rates intela yokuthi unomhlaba, unetayitela noma une-long term lease. Ama-services yilokhu umasipala akuthengisela kona njengokuthi uqoqa udoti ayolahla, ukuthengisela ugesi, ukuthengisela amanzi. Ama-services ke lawo uyakuthenga lokho. Lokhu kokuthi kuyokwenzeka yini ngelinye ilanga ama-rates abe khona emakhaya kakhulu emhlabeni wama-trust. Kudala ama-rates bathi akhona omasipala bonke. Ungahamba uyofunda ama-minute abo bathi abantu basemakhaya abakhokha ama-rates. Kodwa into edala ukuthi abantu basemakhaya bangazi yingoba ubunikazi benhlabathi abukho egameni labo, busegameni le-Ingonyama trust. Ngakho-ke le incwadi zokuthi khokhani imali yama-rates zithunyelwa kithi, kodwa zibe ithunyelwa kuqondene nenhlabathi ehleli abantu ngaphansi kobukhosi. Ngingababala bonke omasipala abasithumelela le ncwadi. Mawuya nje lapha emandeni, lama-rates abafuna elinye nje icala sinabo enkantolo. Abantu abangaphansi kwenkosi uMathaba nangaphansi kwenkosi uMathonsi. Yileyo ndaba ngoba mawubheka iNgonyama trust, iBhodi ne-trust kusebenzela emhlabathini omncane kakhulu futhi usedolobheni lapha eMgungundlovu. Ngakho-ke onke lokho okukhulunywa ngama-rates makuthi iNgonyama trust yakweleta kushiwo wena naloyo ohleli naye lapho emakhaya. Okwenza ukuthi awazi uyithole incwadi ethi usuyakweleta. Okokuqala esengiphendulile, okwesibili lokho sesibhekene ezinkantolo nomasipala iminyaka kusukela ngo-1999. Kwakukhona lo sekuthiwa manje uSalga KZN, kwakusabizwa ngokuthiwa ukwanaloka. Basithatha basise enkantolo bethi asikhokhela ama-rates. Ngisho nawa nabantu basemalokishini abanamatayitela kwathiwa wakhokho yithi, inkantolo yabachitha. Kuthe-ke ngo-2008 umasipala waseThekwini ngokuvumelana nabo bonke omasipala kwathiwa-ke ngoba wona uyisikhondla khondla akube wona ogadla kuqala. Waphinda futhi nawo wasise enkantolo wathi asikhokha ama-rates. Sikhokheleke abantu abahlala-ke emalokishini nabantu abahlala emakhosini. Nalelo cala futhi saphumelela njengeNgonyama trust. Kumanje-ke njengoba ngikhuluma nje namhlanje, bonke labo masipala bencedwa-ke umnyango wezokubusa ngokubambisana kanye nezomdabu. Usinikeze incwadi ezithi selilonke sikweleta omasipala abathize imali engaphezulu kuka-300 million. Leyo nhlabathi-ke yiphi na? Yileyo nina enisemakhaya enithi nina nikawakhokha ama-rates. Cha, athunyelwa kithi incwadi zokuthi kufuneka ama-rates. Bayaqhubeka futhi omasipala. Ngicabanga ukuthi kwezinye indawo sebebonile abantu beqala benxenxe, kodwa kuthiwa kuzokhulunyiswana. Sinezathu-ke thina zokuthi kungani ngalesikhathi kungamele abantu bakhokhe ama-rates. Siyafisa ukuxoxisana nomasipala. Sicele kaningi iminyaka ehlukene ukuthi sicela ukuthi sibonisane noSalga
ukuze azoba nokuqonda okungcono. Ngifuna ukulinganisa nje. Omasipala njengoba bethi asikhokha ama-rates, basho ngisho iy'ndawo zengonyama trust bona abayisebenzisayo. Mangilinganisa nje mawuphuma lapha eThekwini ubheke eSouth Coast eMnini lapha, kukhona ama-office akwasizakala. Kodwa lawo ma-office akhandwe ngaphandle kwemvume yeNgonyama Trust, akamasipala waseThekwini, kodwa mayesefuna ama-rates ukuthi awakhokhwe iNgonyama Trust. Ngaphezu kwalokho sithi enhlabathini yeNgonyama ngaphansi kobukhosi, ngoba sebenzelweni kangaka ukuthi kuthiwe sekudingeka bakhokha ama-rates, kube ey'ndaweni ey'ningi akho ngisho iy'moto lezi ey'thutha udoti, ama-toilet akhona awanayindle, ngiyaxolisa, ama-toilet akhona banawo amanzi okususa indle, ugesi bayawukhokhela abantu bayazi bayothenga, amanzi namhlanje akhona kusasa awekho, kodwa futhi-ke yinto okudingeka ngabe ziyakhulunywa lezo. Nezinto ey'ningi okungezeNgonyama Trust ezisemakhaya kodwa umasipala abayisebenzisa ibhamama bengakhokhanga lutho. Silapho-ke ngodaba lwama-rate ekutheni okokuqala sidinga ukuqonda nokwazi ukuthi isiphi isizathu ngoba umasipala akukho abakulethayo ey'ndaweni zeNgonyama okubambekayo, akukho futhi ubambisayo. Sithi-ke lezo zinto uma singahlala etafuleni siyilungise, kodwa futhi sethubeni labo laba abasiholayo ukuthi-ke baxoxisane nemphakathi ukuthi-ke ayikhokha ama-rates, ngoba ungacabanga nje umuntu osendwedwe uma uzothi akakhokha ama-rates afana nomuntu oyihlalele kamnandi evelele, uzothi siphi isikali osisebenzisayo ukwenzele lokho. Siyabonga Ngwenya. Mande udaba lama-rates njengobusho udaba olubucayi. Okufela sikahulumeni ukuthi akwazi ukwenza imali ukuze alethe idingo. Kodwa ngolunye uhlangothi uma abantu basukuqoqa kubona imali bengenayo imali, ayikho into ozoyenza. Sibonele kwaNongoma nje, ngisho ngabe uyathanda uhulumeni namhlanje ukuqoqa ama-rates, isimo noma izinga lempilo nelemali kwaNongoma liphansi kakhulu. Ngicabanga ukuthi inkinga-ke leyo ezolokhu iqhubeka njalo njengoba usho nje ukuthi kuzofuneke kuxoxiswane ukuze kuqhamuke nesixazululo esikhona. Kunodaba lapho enike nithuke ngalo Mntimande. Ngiyakhumbula eminyakeni edlule iNgonyama Trust iholwa yiSILO yabiza umhlangano okuthiwa oweyimayini, futhi kukhulunywa ngenhlabathi lapha ey'ndaweni zobukhosi. uMntimande angasilunguzisa yini ukuthi ubudlelwane bezinye zeyimayini esey'ndaweni zobukhosi buthini neNgonyama Trust nemphakathi, nokuthi sike sibone nohulumeni aqashe iy'nkampani ethi zizokwenza izindlu ey'ndaweni. Izindlu lezi zifaka imali kuhulumeni zithi bezithathe isihlabathi, kanti ihlabathi balithatha khona la endaweni yobukhosi emakhaya, bashiye umhlaba ogebhukile kodwa bangashiyi ngisho imali. Njengoba ngithi bathatha khona nje bayicosha kuhulumeni, baqamba amanga abantu bayothenga ihlabathi kanti balimba khona lapha endaweni kodwa umphakathi ungazuzi. Ngokomthetho-ke leyo ndawo ithathwa ukuthi iyimayini kwezinye iy'ndawo. Mhlawumbe uMntimande mengasilungisa ukuthi isimo seyimayini nehlabathi emakhaya nikhala kangakanani njengoNgonyama Trust, njengoba nake nakusho ngaleyo nyanga ukuthi engathi kuyaxhashazwa abantu abanye abayinkampani engazona nje yasendaweni. Mntimande. Asibonge nalapho Ngwenya. Cha, ake siqale nje lapha. Udaba lweyimayini lubucayi kakhulu ngoba bengade ngixoxa nje namalungu eBhodi, ngixoxa olawula uqanjwa kweyimayini, ubuthaka uvuna kakhulu laba abayibiza ngokuthi bazotshala iy'mali. La KwaZulu Natali ngicabanga ukuthi abaningi bangathuka nabezwa ukuthi khona imayini yegolide elapho Phongolo. Kodwa-ke kunjalo
laba bemayini njengoba ngisho nje abakhokhi lutho emphakathini baye bathi hayi kwanele ukuthi baqashe abantu ngokwabo iyona nzuzo yomphakathi ukuthi baqashe abantu. Siyalisebenza ke lolo daba. Ngisho ukuthi imayini ziza nomqondo iningi lazo wokubukela phansi ngokuthi umthetho abavumela ukuthi banikezwe ilayisensi yokwenza imayini bengazange babonisane neNgonyama Trust noma babonisane nemphakathi ngokwanele. Sengisho nje imayini ngokujwayelekile ngaye amalahle ngaye egolide ngaye. Kodwa ke khona imayini eziwulandela umthetho eyifuna inhlonipho futhi njengalapha nje eRichards Bay ikhona imayini esebenza endaweni yeNgonyama Trust ine-lease ekhokha imali esavumelana ngayo. Nezinye ke ngayibala kodwa ziningi. Kodwa ke ngifuna ukuza lapha njengoba ukhuluma ngokwenhlabathi ukuthi akuyona inhlabathi kuphela. Ngisho inkwali lembiwayo uma ngabe umba inkwali ngokwenani elingangalela abalimba ngalo. Ngisho umnyango wezokuthutha wesifundazwe nawo uyayisiza nje kuloko bese ke mangizwa ama-officials anikeze isithombe okungeyona athi hayi khelo nesihlabathi esithathwe emakhosini siyakhokhelwa nenkwali ethathwe emakhosini yakhokhelwa. Okwesibili kumele ngabe laba benza lokho banamalayisensi abagunyaza ukuthi bakwazi ukuthatha inhlabathi beyithathela ukuhweba. Lokho njalo yo umnotho wesizwe otshontshwa bukhoma kungekho futhi ukuthi laba abenza lokhu banokuyisona. Siyazama ke ukuthi sithi sifuna ukubonisana nomnyango wezokuthutha Department of Transport la esifundazweni njengoba ukhuluma Mnguni uthi sake senza umhlangano omkhulu imbizo. Sihlela ukuthi ngonyaka ozayo siqale sigcizelele kakhulu lokho futhi sithathe inyathelo zomthetho ngoba sike sakhuluma bezomthetho amaphoyisa ukuthi kungenzeka kanjani laba abathatha inhlabathi ngaphandle kwemvume baboshwe bashushiswe baqondiswe. Ukululeka ke kwabamaphoyisa batheke ngoba lo mthetho uphethwe omunye umnyango kahulumeni Department of Mineral and Energy bazocela ukuthi sixhumane nalowo mnyango bese lowo mnyango ke kuba yiwona onceda amaphoyisa ukuze akhande uphiko lokubhekelela ukwenza ezemayini ngokusemthethweni. Sihlangeneke nomnyango wasilayela ukuthi ke ubani okumele sikhulume nawo emnyangweni. Sizeyinyathelweni ke manje zokulandelela loyo osemnyangweni ukuze sibuyise isimo la okumele sibe khona. Mhlambe Mnguni okunye engingakusho njengoba ukukhuluma ngezemayini. Ake ngithi nje jwapho kancane kongezona imayini lokwamanzi. INgonyama Trust inamadamu nemifula ngokomthetho okuyinto zawo kodwa kumanje abantu beNgonyama Trust bawathenga komasipala lamanzi maye khona. INgonyama Trust ayitholi lutho. Sisohlelweni ke lokuthi ake sikhulume nongqongqoshe abaphathelene nalokho. Sibone ukuthi singakulungisa kanjani lokho ngoba kwathi makubhaliswa umthetho kwangabhekelela ukuthi la KwaZulu Natal INgonyama Trust inale mpahla engaka ehlanganisa amadamu nemfuyo. Ngibona imali cha isikhathi siyahlupha ngoba sigijima ngendlela ebesingayihlelile besithe kuzoba yihora kodwa imibuzo eqhamuka lapha ngicabanga ukuthi INgonyama Trust uyofuneka ukuthi izame ukuthi ibuye siyihlephule lezihlokwana ukuze sikwazi ukufundisa kahle nabantu bakuthole mhlawumbe futhi sikwenze lokho abantu besemakhaya kuyimpela sonto neqiniselo ukuthi ke inhlelo zeNgonyama Trust
zingakwazi ukuthi zisibonelele kulokho. Manje nginemibuzo nje emibili yokuphetha. Oqala umayelana neqhingasu le-Ingonyama Trust ekuthuthukiseni umnotho wasemakhaya. Ngiyazi ukuthi ninaso nawo umfundazwe nake naba nawo la khona iy'ngane ey'fundayo ngaphansi kwe-Ingonyama Trust, abanye babuye baqeqeshwe ngamakhono ahlukahlukene. Kepha uthini umbono wenu ngomnotho wasemakhaya? Ungathuthuka kanjani? Ningathuthukisa kanjani nina ninodwa noma nina nibambisene neminyango kahulumeni? Umbuzo wokuqala loyo. Umbuzo wesibili, kunithinta kanjani ukusebenza kwenu njengoba kukhona ubudluntu obukhona ebukhosini, njengoba usho ukuthi umhlaba wobukhosi lo? Ngakho makunobudluntu endlunkulu kuqala, kunithinta kanjani? Okwesibili, njengoba kunokulimala kwamakhosi, siyezwa kuthiwa ayalimala, ayadubuleka, kunobugebengu nje ongabuqondi, kanjalo ney'nduna. Kunithinta kanjani nina ngoba bonke labantu engibabalile noma lezi nhlanga engiy'balile iy'nhlanga enye i-Ingonyama Trust ngandlela thize? Ngoni, okokuqala njengoba ukhuluma ngeqhingasu lontuthuko emakhaya, emveni kweminyaka kuthe ngo-2019 savumelana ngokuholwa iSILO ukuthi sikhande inkampani eyimele okuthiwa iNgonyama Holdings Pty Ltd, okuyiyona ezokwazi ukungenelela ekutheni ikhuthaze ukutshalwa kwey'mali nokuthi iqhamuke namakhono ongcono ukuthi sikwazi ukwenza imali. Uma ngisho lokhu ngisho ukuthi kudingeka sibambisane kangcono neminyango kahulumeni ethintekayo, sibambisane kangcono nabayimele kwezamabhizinisi, sibambisane futhi kangcono nemiphakathi qobo lwayo kanye nobuholi bayo okuwamakhosi ney'nduna. Ngicabanga ukuthi lolu hlelo simatasatasa kumanje ekuqedeleni iqhingasu ngokubhalwe phansi ukuze sikwazi ukuqedelela lokho. Ngicabanga ukuthi ngoba ngikhuluma nawe nje, nami kulo December angizukuphumula ngoba siqedela izinto ey'thize. Ngicabanga ukuthi ngasekupheleni kwalonyaka wemali oku-March 2022 sizokwazi ukuthula uhlelo olungcono esicabanga ukuthi nani niyolazi. Siyozama ukusebenzisa amasu amaningi ukwazisa umphakathi nokusondela kuyo eduze. Mangidlula lapho-ke, ukuthinteka kobukhosi nje angeke kuhlale kungasithinti thina ngoba okokuqala kusicisha amathuba okwazi ukuxhumana nemiphakathi ethize, kusicisha amathuba okubhekana nendlunkulu. Kusithinta kakhulu-ke lokho kwasendlunkulu ngenxa yokuthi njengoba ubona iSILO isona kuphela esiyi-trustee ye-trust. Ngakho-ke uma ufuna ukuthola iziyalelo kusho ukuthi asikho iSILO, ngakho-ke awukwazi ukululekeka nokuholela. Kuyasidumaza-ke nokho ukuthi endlunkulu kuze kube manje udaba lakhona lixazululeki. Mhlambe ngingasho nje Mnguni ukuthi ngabe lolu daba siyalibona ukuthi liyaphi masinyane ukube sahlonipha umthetho. iSILO esingasekho ngokwazi kwami sashiya isabi mafa, lokho esingathi yiwili. Ukube kodwa silindele umphumela wasenkantolo oqala. Mangabe ivumelana namazinyane eSILO lanathi lapha iSILO kuthiwa sisayine khona akusona umgokotelo, ivumelana nalokho kusho ukuthi ayikho-ke leyo will noma isabi mafa. Sesobuyela-ke ngokomthetho wesiZulu ukuthi uma lingekho isabi mafa nesikhethi ukuthi ubani oyohlala esihlalweni, ngabe kwenzekani ngesiZulu,
lokho kwenzeka manje osekuze kwafaka nohulumeni kazwelonke nokunye nokuningi yinto okumele ngabe ilandela emveni kwesinqumo senkantolo uma ngabe isichithile isabimafa ngoba noma kungenzekani njengoba kuxoxa nje eNdlunkulu kumanje kufuneka noma kanjani silinde futhi ukuthi inkantolo ithini ngoba ake silinganise nje Mnguni mangabe lokho kwenziwa uhulumeni neNdlunkulu kungafike kuqoke noma kuvunyelwane ngothize bese sifika lapha enkantolo ithi inkantolo cha yona inelisekile ukuthi isilo esasayina la ngakho akulandela into ayisho isilo uthola ukuthi lo uhulumeni nabathize eNdlunkulu bavumelana ngaye akuyena lo obhalwe la kwisabimafa sisenkingeni enkulu kunalesi kuyo manje angisho nje ukuthi ke loludaba lolu olusenkantolo ngokuzwa kwami ngabameli luzongena enkantolo nje uDisemba ngakapheli kuyasithusa ke okunye futhi kuyasithikameza kakhulu ukubulawa kwamakhosi nezinduna siyacabanga ukuthi kubaleke kakhulu ukuthi ke kube nomhlangano ophuthumayo phakathi kobukhosi iNgonyama Trust nohulumeni nabagcini bomthetho abangaphansi kwahulumeni ukuzama ukuthola ikhambi ngikusho lokhu ngoba ngonyaka ophelile hayi ngonyaka ophelile ngiyaxolisa ngo2019 isilo sasesivumelene namaphoyisa uNational Commissioner noNgqongqoshe wezamaphoyisa ukuthi ukubhekela ukuphepha kwasemakhaya akuqeqeshwe abantu basemakhaya kakhulu abangaphansi kobukhosi lapho uhulumeni waze wakhetha intsha ngithi elapha emashumi-40 yayoqeqeshwa amaviki ambalwa iqeqeshwa ecollege lokuqeqeshelwa ubuphoyisa eLimpopo ngoba kuthiwa ke lentsha mayisibuyile izoba amaphoyisa angaphansi kwamaphoyisa emakhaya ubhekela ukuphepha siyafisa ukwazi ukuthi uhulumeni usayibophezele yini ekuqhubeni lolo hlelo uma ngabe kungenjalo ukuthi imapha amanye amasu kahulumeni eza nawo ekuvikeleni ukuphepha emakhaya ikakhulukazi ubuholi basemakhaya hayi nje bomdabu kodwa sibonile namakhansela edutshulwa nje kuphela phambi kwethu angibonge lapho Nguni manje sithokoza kakhulu nabendlovu isikhathi esisibulele kanjalo phicihici benze eminye imibuzo esinayo sangakwazi ukuyibuza kodwa ngizonika nje umuntu imande ukuthi abeka ukugcina futhi asithembise ukuthi na kanjani uyobuya siqhubeke nale mibuzo ngoba imqoka kakhulu. Cha angibonge Mnguni ngiyeza ukuthi usungibophelele ukuthi angibathembisa abendlovu ukuthi ngiyoyinika ngiyoyijuba futhi ngiyinikeze ithuba ikakhulukazi njengoba noMnguni esho ukuthi ke mangabe kuukuthi isikhathi esingcono yileso lapha abantu besemakhaya khona kuyimpela sonto ngicabanga ukuthi ke nomndeni wakwaNgwenya ngiyoba khona Mnguni okwesibili ke angibonge nje kwabendlovu isineke nokulalela nokuba nembono siyohlala njalo sixhumana imbono mayingafani siyobona ukuthi ayifani ngani kodwa ke angicizelele nje kwabendlovu ukuthi into eliqiniso kakhulu ukuthi abantu abaningi abasebenzeli phezulu kwento ebambekayo lokho esingathi ama-facts uyayezwa nje umuntu into eqhamuka enhliziyweni bese eyisho kodwa kube kukhona amaqiniso asuke ebhalwe phansi ngibonga kakhulu likhule njalo nina beSILO. Ngithokoza kakhulu umuntu mande abendlovu emakhaya siyabonga kakhulu ukuthi ninike ulwazi olwanele ukuthi kube uwe othatha isinqumo ekugcineni ngoba akuyona inhloso yethu ukukufunza ukuthize kepha okwethu ukuthi silande labo abanolwazi ngaleyo nkulumo esuke ikhona emhlabeni nje jikelele naseNingizimu Afrika nangakini bese ke bekunika lolu lwazi olwenza ukuthi wena lapha ekhaya bese uthatha isinqumo ngalamagama amafushane sithokoza kakhulu sithemba ukuthi ngeke ugcine ngokuthi usubuke nje la ulokhu ubuyekeza ngoba lolu hlelo luzohlala khona la
ku-Facebook, sizolisa na ku-YouTube ukuze abantu bakwazi ukuthi bakhulume ngalo. Sizama nokuthi siliqophe silenze i-podcast khona kuzokwazi ukuthi lolu lwazi lusabalale kuyo yonke indawo. Sithokoza kakhulu nabendlu. Siyabonga.